usisiwami ngoba sibe naye effect mission ungazi kudala siyamazi nje owesifazane othanda uJesu. Amen. Siyambonga uJesu, ngicela sishayele umfundisi nomama izandla. Unkosikazi wami sofika naye ngelinye ilanga bazalwane. Uyashumayela lwamfazi. Obani bafisa ukumuzwa nje ezashumayela. Uyashumayela. Amen. Ngizofika naye ngelinye ilanga. Namhlanje nje angazi nami ngivele ingelosi yami yangiholela la. Le ndoda engisapothe kakhulu ke ngikulela lizwe leliyana. Unkosikazi wakhe siyabonga kakhulu. Basivakashele nasekhaya. Benza enye imfihlo esisale sayithandazela sibe ngasekho. Bezongibheka bephethe lunch. So siyabonga. Kule nkonzo le esizoba nayo awuthwehlisa ncane. Thina sesabantu badala kweministry sawu futhi badlala ikeyboard. Amen. Kule nkonzo lesizoba nayo isihloko sayo abantu bazolanda izingane zabo. La kade ngikhona kade ngiselabor ward ngiyozala izingane zabantu. Le nkonzo esizoba nayo. So angazi ukuthi ngiqale nifuna ngiqale ngakuphi? Cabanga after 7 months ngiyaqala ukushumayela. Ngiqale ngakuphi bazalwane? Nithanda kuphi nini? Nithanda konke? Obani abaqala ukungibona ngqa? Abathi nje, "Hawu, baba abanye. Baba laba ngifikele kubona." Obani baqala ukungibona nqanqa ngathi cha siyaqala thina. Asimazi umfundisi onje, impostoli onje. Hawu, ehlisani ke. Hayi sotholana nani. Obani abathi hey ngeke mina ngithembe kahle. Encane. Khona ncekweni. Wazi, thank you. Wazi ukuthi uJesu uyaphilisa akukusizi uma ungezolandela imigomo yokuya kulento ezokuphilisa. Nathula manje. Amen. You see ukuthi wena uphiliswa noma uphumeleliswa ilento oyaziyo kodwa kusiza ukuyazi uma ungezofinyelela kuyona uzikushintshe ukwazi kwakho. Nizwile? Ngifuna ukwenza njani? Mina uma wangilahla ngina 3 months anginamzali ungibona nje. Akukhulunywa uJesu. Angimazi uzube namhlanje. Nobaba ngazi umuntu ngizazi ukuba nomndeni wonke. Kuliswa imndeni ewu8. Kodwa ukwazi lokho akungisizanga. Hawu nikhona yini man? Hawu amen webazalwane. Le ndaba okwazi ukuthi ngiyintandane lokudabukisa akungisizanga. Into engisizile ngisizokwazi ukuthi uma sehambile umzali. Bazalwane. Uma umzali engekho ukhona yini omunye umzali ongangisiza. Hawu amen webazalwane. Ngoba usizwa yilento oyaziyo. Udestroywa yilento oyaziyo. Hawu amen. Le ndaba nje yokuthi ngiyintandane angizange kube yinto ngayazi kodwa yinto engangikhululanga uma sengiyazile. Kanti iBhayibheli encwadini kaJohn 8:31 lithi uJesu esukhulu nase bekholwe nguye. Wayesethi uJesu uma indodana yomuntu. Hawu amen webazalwane. Uma nimezwini lami ngabafundi bami isibili bese ithi iBhayibheli leqiniso la kulukhulula ngamazi into yaziyo uma ingakukhululi yeke.
musu ukugcwalisa engqondweni yakho ngizokhuluma kanje kancane musu ukugcwalisa engqondweni yakho izinto engakukhululi yabo le ndaba ukuthi uma wakho esidakwa ayikusizi lo nto ayikwenza uphumelele ayikwenza udrive ayikwenza ube nemonto ayikwenza ube nemabhizinisi hawu amen webazalwane hawu amen izinto nje engakukhululi ziyeke ungaloku uxoxa ngazo hawu amen thana amen ngizwe yo into oqala into ezokukhipha enhluphekweni ungagcwalisa inhlupheke engqondweni hawu amen ugcwalisa lento ofuna ukuyibona hawu senithuleke manje ugcwalisa lento ofuna ukubonana wena ufuna ukubona utop ufuna ukubona ugqoka kahle ufuna ukubona unuka kahle ufuna ukubona udrive ufuna ukubona extender gcwalisa leyo nto ke shiya yonke lento yokuthi wena wazalwa emjondolo wazalwa ngaphandle komshado washiwa ubaba kaBoy washiwa uyingma ubaba weingane iyeke lo nto ngeke kusize sizwa hawu amen hawu amen Nkosi yami oh yeah yangisiza leyo nto sengikholwa kodwa yangisiza yazi ukuthi abantu bayagqilazeka noma sebe amela sengisindisiwe ngintombi into kodwa uqhilazekile inkuzimalanga ngoba naleyo indaba ubuntombi into mina ngiyisebenzi angivumele lo ufakazi mina in my church abantu bazoyi advertise la ukuthi bayintombi into ngiyamvala nje untombazana osho njalo amen baza intombi yagcina ngiyintombi into awusiya ngumuntu obinto uhambe emhlangene usiyeka siyakholwa thina nithuleleni manje kanti ngoba la kunoma bengane nga3 nga2 uthini ngabe uzosibelesela ngoba untombi into bakho awusishiye usiyeke phansi hamba ngoSeptember hamba ngoSeptember emhlangene usiyeke awuthi kanje ithi kwaqala kwamnandi ke manje lala into ezokusiza ukwehlisa kancane incebo into uyidlale imnandi kodwa kancane into ezokusiza ngoba ngifuna ingene lento la into ezokusiza empilweni yakho uthi lithi iBhayibheli ingqondweni mayiguqulwe ingqondo mayisishane kuthiwa ke kuthi uma seguquliwe uyenziwe ibe yintsha indlondo isho ukuthi ngenkathi wena ungakakholwa ubunengqondo enye endala aha ngenkathi usuqala wamukela uJesu noma usuqala uattend esontweni kuthiwa awuvumelekile ukuhamba nengqondo ungakafiki la kuthi kumele udivorce leya ngqondo endala bese uqala uadopte noma uthathe ingqondo entsha hawu hey nathula le ngqondo endala ibikhulumisa into yakhe endala hawu nithuleleni manje lento yakhe endala bikhulumisa leyo nto ukuthi wena la ekhaya kunje ingqondo endala kodwa kuthiwa ke uma ke washintsha wakholwa ngoba umntwana kaNkuluNkulu kuthiwa wamkela ingqondo entsha ukhuluma ulimo olusha ngoba lento esengqondweni yona lo ikhulumayo hey nina nazi phela nganethe ngamukela uJesu ngaqala hawu amen webazalwane ngaqala lento ngiyahlupheka nginebhluku elilodwa elidabukile ngiliphinda mihla namalanga esontweni abantu bangangibuzi nokuthi kodwa Nkosi yami unawo wena amanye amabhluku ekunokuthi ngibuzwe kube khona abantu abazongibhinqa bafakaze ngami kuthiwa asokashintsha ingubo bengazi nginelilodwa kwasho ukuthi ingqondo yami iguquliwe bafowethu kwasho maya saashuke ya ami kwasho ukuthi ingqondo yami iguquliwe bafethu kukhona into engiyibonayo abantu abangayiboni uyabona uma ingqondo isiguquliwe kukhona enye izinto oyibonayo abantu abangaziboni ithuleleni manje amen webazalwane ngoba ingqondo yakhe isinjani isiguquliwe
Yabona mase kuquliwe ingqondo uyaqala ufike ekhaya kade nitholela ingane ekhaya kulungile ngoba uJesu bungakamazi kugcwele kunini ichwaza kwenzeka lonke into kodwa mawufika wona ekhaya abathi omama athi uma wakho ngizoze ngife kodwa ingane zami ngazange ngikikize bese wena ingqondo isiguqu ukuthi wema usazokikiza wema usazokikiza bakubuza odade wenu bathi uzokikiza kanjani ngoba unoboy unogeni uno-owami uzokubuza uthi hayi uJesu uyamenza umuntu abe isidalwa esisha okokuqala kudlule kuvela kusha athi wema usazokikiza ngoba make wathatha inkonzo ensha awu amen webazalwane make wathatha inkonzo ensha ukhuluma izinto ezintsha ukhuluma impumelelo amen. Hayi lena bafetha angithatha ngeBhayibhelini ngithi buka mina. Hawu netholeleni kanti le ngikhuluma iyasetshenziswa imini iyangisebenzela ngoba angithatha ngeBhayibhelini kimi. Mina ngayishintsha ingqondo yami nginebhlukwe elilodwa ladabukile ngayishintsha. Ngiluwashe ebusuku ngilinde lo mina izonto. Ngiayine lifuneke lisha limanzi phela kodwa ngithi ngiyaya uNkulunkulu kunezinto efuneke uyizibe abantu beyikhomba ngoba wena uyazazi ufuna ntoni awu amen webazalwane uyizibe beyikhomba abantu kuthi ukuthi indoda yakho njengoba idaka ulanda ngebhara uyizibe uthi hayi ngiyayazi kodwa uJesu uzoyishintsha awu amen webazalwane yebo kuphilwa kanjalo kunezinto ukuyizibe empilweni uma usuyibonile ukuthi ufuna ukuba ubani. I-mistake yabantu bayakholwa baze bakhuluma ngezilimi kodwa baze bayibona ukuthi bafuna ukuba ubani. That's a big mistake. Uma usufika ekholweni ezibone uyinto ethize. Ngangitshela omunye umama uNkulunkulu engitshela ngathi mina indoda yakhe isazokholwa wahleka wathi hayi baba ngoba vele umuntu uma uNkulunkulu ekhuluma izwi kuyena uyahleka bobuza uSarai. Awu amen webazalwane. Wahleka ngasuka lapha mase njoba uNkulunkulu sekhulume kanje iqale lento bese uyayiphila ngoba izinto engizoyikhuluma la ngifuna uqale ukuyiphile. Nitholeleni manje kanti ngoba anikhulumi nomuntu ozalele kumasabhabs. Nikhuluma nomuntu ohluphekile nikhuluma ngomuntu ohambe esikoleni ngeenyawo for 3 days engadle engafastile ukudla kungekho nikhuluma ngomuntu ohambe ngeenyawo zewaqoqa icathule high school. Ungazosiphaphela wena ozalele emaqandeni bhekene ne-egg ulethwa ngemoto esikoleni ungazosiphaphela thina senziwe ivangela senziwa ngeimali zabazali. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Thina senziwe ingcebo yale mbewu engaboniyo. Ya, mina ngenziwa uJesu mina. Kade ngibatshela bangishayile mina last year abantu. Bengishayile impumelelo yami. And most of the people out there bengishaya yilabantu ade ngibabiza ngithi uzani so khunga umuzi wami. Uzani so khunga nathi imoto. Umuntu amogcina ngidrive 3 months ngaboshwa. 3 months yeah ngaboshwa. 3 months bekuyi Mercedes Benz EMG GLA 45 ekokwa 18,500 ngenyanga. Abantu ngibabizele lapho ibona bangishayile. Lalela ukutshela mina uzoshawa abantu abakubona ukuthi uyapi. Ungizwile wena. Ngizoyishumayezela wena kuphela hambani nini. Hayi bafethu awulalela awushawa abantu abangakuboni. Lalela mfundisi wami uzoshawa ile genge le oyifake ekhundleni. Iyona ezokushaya ngoba iyakubona ukuthi uyapi. Wonke umuntu ongibona ukuthi ngiyaphi uvele wangivimba bobuza uRuben omfowabo kaJosepha bambona ukuthi uyapi bavele bamvimba awu amen webazalwane siyafishwa uma sihamba uma siyaphambili siyafishwa ngoba bayasazi ukuthi siyapi amen webazalwane kodwa manje thina sizela uNkulunkulu ofohlayo
Shange sizela uJehova Shabu, uJehova Nisi, uJehova Tsikeni, uJehova Rafa, uJehova Elohim Alpha Omega. Siqale siphetho uNkulunkulu ekhona khona sozoba khona ayikho engenzeke kuye okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka. Wena lalela yazi ngoba besivimba nje basivimba ngoba bayasibona. Nithuleleni kanti vele basivimba ngoba bayasibona bathi hayibonanga umfana. Hawu amen webazalwane lekhe shahama hasithiya nangu umfana. Hayi phela asikhulumeni iqiniso bafowethu naku ngizashumayela othongade lithi iBhayibheli kwakuhleli phansi ekuseni kwakuwumkhuba in fact ngizongena kanti le nto engifuna ukukhuluma ngayo kwakuwumkhuba in fact vele wokuthi uma kaJoseph kuvukwa kwakuhlalwa phansi before ibreakfast. Kwakumkhuba kaJoseph ukuthi wonke umuntu asho ukuthi uphupheni. Hey ngiyashumayela njalo ungangiboza ngihleli phansi ngikhatha. Lalela kwakumkhuba wakaJosepha ukuthi ekuseni mawami before kudliwe ibreakfast bese kusho kuthiwa uphupheni wena namhlanje ngoba babekholelwe emaphuphweni. Washo omunye mhlawumbe omunye wathi hayi mina ngiphuphe kungathi ngigqoka into ezimhlophe kodwa ngiyibonanga ukuthi kwenzakaleni. Kathi okay wena kasekuyiwa kulomfana wokugcina umagcina ngoba ebokugcina ngoba usiyeke uma sistruglisha sazogcina ngoba isinamufa abokugcina yashintshwana. Yashintshwana impilo lebafowethu ebazalwane impilo kuyashintshwana le empilweni. Awu amen webazalwane bayeke abantu abaqashwe ngoJanuary bayeke abantu abaqashwe ngoFebruary bayeke. Awu kodwa ngizokhuluma nawe namhlanje ngizothi sekuJuly August wena uzoqashwa bese labantu ade bekushiyile ubafike bese badlula. Amen webazalwane somebody shout kunjalo. Somebody shout kunjalo. Somebody shout I receive. Shandaba soyani. Kodwa ngashibayeli nje bafethu ngiyabingelela nje manje. Lalela uNkulunkulu wenza kanje bafowethu uyabayeka baphumelele phambi kwethu. Hayi kube ngathi uthule. Aqolisa akhama kumxolisa imbatho ethi no methule kodwa impendulo ikhona. Lalela bayeke baphumelele. Kashintshwana. Wena uma usuzophumelela ngeke uhambe ku fast lane. Uzovela ngeke uhambe ku slow lane. Uzovela uNkulunkulu athi asingene ku fast lane. Awu amen webazalwane. Ugijime ubafice. Ungagcini ubafica bese badlula. Amen webazalwane. Phupheni mfana. Mfana sekusele wena uphupheni. Athi mfana ngiphuphile kona kodwa alisangidida. Wathi baba shono phupheni mfana. Sifuna ukudla ibreakfast. Into onoyiphuphileyo ebusuku. Ngathi uJoseph waqala kwahlunya imbizo lodwa. Elalisha ukuthi lento engizoyisho ngeke ihambelana nabafowethu. Wathi ngiphuphe ithungo zabafowethu. Ziwa esamisi ziwa zikhothama esamsam. Baqala bafowabo bahlala kahle. Bahlala bambuka bahlala kahle. Wayesethu baba waphuphana futhi wathi laphelela lapho. Ungathi kwasungwa yedwa wathi mina ngizodla ntambama. Kwasungwa umunye wathi ngisayo business computer. Wasala umfana nabazali bakhe. Kwaphinde kwahlwa futhi.
Masekuhlwa futhi kwayolalwa umfana waphinde walala ungathi umfana before alale uyiqala hlabele ngoma ethi hlala nami lishoni lilanga mana bese ethi baba sengiyalala ngingathelele umfana waphinde waphupha futhi kwayiwa kwi-breakfast ekuseni. My God, ngumnandisi ufika kwi-breakfast kase kuthiwa niphupheni bacabanga ukuthi abafowabo usazolishintsha iphupha athi ngiphuphe izithungo zimile nesami isikhothamini wayesethi ngididile baba naleli lesibili selingididile kathiwa yini uphupheni mfana shona wathi ngiphuphe ilanga nenyanga neinkanyezi handa shahasuya ethaya azi ekhodea amaya saniya haya uthi kwehla kungikhuthamela wavelwa ibambo baba wathi izolbe kwabafowenu izithungo zisha abafowenu thina noma wakho besingekho kodwa manje iphupho selizophelela manje ngenxa ukuthi selifaka mina noma wakho nabafowenu nomfana hayi I think I'm manje. Phela lalela Musa man lalela bangezwe Musa ukukhuluma iphupho lingakafezeki. Oh yes. Maya azu eshakada ayathai. Musa ukuba no 3 months. Bese lokhu siphushela isizwe esingekho. Oh yoy, lalela Musa bese uvela ushaya ibraya nemfethu ushaya ibraya uthi ngine sangikulela lalela ay somebody shout somebody shout yes. La kushumaza ngiyakutshela. Tshela makhaya ukuthi cha uyashumayela mtshela. Lalela wema mfundisi lalela baningi abantu la kulonyaka bathi ufuna ukushaya isaluni ngokuthenga amabhodlela awu2 nje ishampoo Moisturize ngokuthonga yona u2 nje senginesaluni senginesaluni lalela ushese waqamba ingane iphupho lingakapheleli unamasaluna uma unamabhodlela awu2 okwenza abantu noma unayo izil noma unayo into yokwenza amakani wabelela unezinto afanele ukuyikhuluma komakhelwane ukhuluma abantu babuza manje lophenya abantu ayibo saluni oh yes Jesus saluni hawu amen. Wena wazi ukuthi leli gama lethu usa elakho na uyahleka mekhunya nga cha usa abasaqede luni waxoxa ingane isabunjwa wayiqamba igama ungakapheli 9 months. Abantu baxoxelayo bayi understand lento ayishoyo kwabengeke bayiqale engekho xoxa bonke abantu baxoxe ukuthi ufuna ukwenza amagwinya anopholo noches phakathi hambe ubone ukuthi abawadayisi yini ngoba wena unete waxoxa ungabi nawo amandla bona kwasho siba nawo amandla ingakho ke sebephumelele ngeidea yakho ngoba umuntu ongakwazi ukuvalala
Akuthuleki nje akuthuleki yazi ngivele ukuthi bam akuthuleki. Ushiso ko mama bathi mama ungayithi vu usayivuvuzileni. Singihamba. Hayi phela nginesonto lami mina. Nesonto lami mina. Bathe sex. Usuxoxa indaba abantu manje. Sakela kubaba boy. Uzuchomela abakini. Ngoba nake ehlawulile kanti awazi ukuthi bayahamba noma sebehlawulile. Ngiyakutshela ngiyakufundisa. Sengizongena kwenye into manje izokwenza usuphumelele manje. Into mina engiphumelisile ngizongena kuyona manje. Bobani bafuna ukuphumelela. Nayifoni? Izandla ngizonitshela ukuthi yini ezokwenza uphumelele ufike la. Ungahlupheki ukholwa. Sikhanze uNkulunkulu. Bazalwane, ohlala phezu kwegolide. Hlala phezu kwegolide. Usho njalo yena akanalo utho. Ayifuneki lonto. Insindiso ilethe yonke into. Ikususe ezonweni, ayikususe ezonweni kuphela. Kwame ekususa ezonweni ngithi kususa kubaba kaBoy. Ha? Hawu nathola kubaningi baba. Okunika imali, okunika okuthengelayo. So uma uthi uyaphuma kuyena, uzodlani. Uma lento yala ingakusebenzeli. Kumani phela. Ula yonke indawo yonke imibuso inemigomo yakhona. Mina la alade ngikhona lapha eWestville angisabi nelonto la bengihlala nabantu udominate abantu bakashembe lapha uyazi ngangimtesta nje umuntu mina ngangidume ijele lonke ngiyaziwa ngangimtesta nje umuntu ukuthi awungicobisa lapha uvaseleni wathi imfethu angikwazi ukugcoba ingekho kunento abayikha ngayo. I don't know how to call it. Lento abayikha ngawo awuvumelekile ukucoba ngomuno. Uvumelekile ukukha ngale yanto yakhona bese uyawucoba ke ungacobisa anyone. But wathi mfethu ngakusiza kodwa manje lento yokukha ngoba yonke indawo kunemigomo. Uma ayihlonipha imigomo yala ukhona ngeke uyithola impumelelo yakhona. Aningizwanga ngizophindela. Uma ungayihlonipha imigomo yala ukhona ngeke uyithola impumelelo yakhona. Laphana kunodokotela laphana ekuphakameni kunodokotela. Kodwa abagqoki nokuthi icazu zibiza kanjani abayigqoki. Uthi imigomo khumula isicathulo. Yeah. Kodwa insindisweni abantu ave bengayilandela imigomo yakhona. Mina ngifuna ukukunika le mpumelelo namhlanje bese uyilandela mhlawumbe for 4 months ubone noma 3 months ubone ukuthi ngeke uphumelele. Uvula umsakazo uvela ufone ungithuke uma ungaphumeleli. Uthi yini kumntaka yakho? Kuza wonke umuntu emhlabeni. Lento ekunika yona into ezophumelela ngoba nabafuna bafuna ukuphumelela. Siyangena okunye sibekhona sibe sekukhuluma ngelinye ilanga. Ozobe sikhuluma ngelinye ilanga. Nansi ke. Asibuyele ngala. Thank you. Nansi ke uNkulunkulu umoya. uNkulunkulu yini? Asikhulumeni sonke uNkulunkulu yini? Oba bafuna ukushada la ukushadwa. Athi cha mina ngiyakholwa inzotha ngiyifuna ngeke. Ake endodeni kakudlalo. Ibandla lami liqale ibandla ukukula ngibekelona ngiqale I'm a founder yebandla. Angizange ngihlubuke ngithathe ibandla lomuntu ngaliqala phansi from the scratch.
enama branch amaningana manje. Lelo bandla ngaqala ngo-2012. Ningizwela ngithi? Ngaqala ngo-2012. Sibone ngala. 2012. Ibandla. Kodwa imishado sengishadisile u-34. Njengoba ngibuyile nje ngilinde imishado ewu5. Enye yegrace uNkulunkulu anginike yona imishado. Shuthi ngenkathi engilahla uma wami engihlalisa kuma families awu 8 wengifundisa imindeni yahlukahlukene ngoba wezongibeka ku department uthi ngakho imishado. Ayikho into ebandleni engiyakha njengemishado yabantu. Anginendaba noma ubaba kaBoy uyishayela insango wena la kodwa senishadile. Ngiyayihlonipha leyo nto. Ngibe nenkonzo kumema wonke amadoda ezingakhonza isikhonza namakhosikazi awo in my church ngoba ngiyayihlonipha lento yemindeni. Lento yemindeni bafowethu yaqala uNkulunkulu ibandla lingekho.